Umpetha we-US Open nama-Paralympics uLucas Sithole uyalifilathelela kuleli kusasa ukuyobamba iqhaza emqhudelwaneni webhola lomphebezo waba nokukhubazeka. Ukuzwa kabanzi ngalo mqhudelwano samukele ezindabeni zethu iqhawe uLucas Sithole. Jobe siyakwamukela ezindabeni zethu. Ngiyabonga. Chazele ngale Turkish Tour. I-Turkish Tour ama-tournament azobe ewu-3 ngizobe ngiwadlala la ngizobe ngidefenda khona ama-points ukuze i-ranking yami ikwazi ukukhuphuka iye phezulu kakhulu. Okay, unjani usu-ready ukuthi uyakhona uzilungiselele kahle ngokwanele? Yeah, ngizilungiselele kahle kakhulu. The last few months bengibhizi kakhulu no-coach nasejimini, so nje ngiyilungiselele kakhulu, ngiyimisele kakhulu kuya kule midlalo le ngoba ngiyazi ukuthi izophakamisa kakhulu i-ranking yami. Unethemba lokuthi uzobuya ne? Ngiyathemba ukuthi ngizobuya nawo wonke futhi. Okay. Waziwa kakhulu ke ngokubeka iNingizimu Afrika ebalazweni lomhlaba kanti njengoba ubonakalile noDonald Rampati nabeka nenza naba ngabokuqala ukuthola indondo yama-Paralympics. Sitsheleke ngokufundayo uma uhamba lamazwe, lokhu uhamba zonke le ndawo ozifunda. Ikuphi okufundayo ngalo mdlalo wetennis? Kuningi engikufundayo ngokwempilo ngaphandle kwesport. Mangabe nokufunda ngama-culture amanye amazwe njengoba kade ngihamba. eJapan abantu bakhona, they are small and short, so and they are very clean. That's one of the things abayenza, and they are very polite and they are very helpful. Same nabantu base Seoul, Korea, they are very clean and small. So izinto zakhona even noma ngithenga ngiyabona ukuthi ish ama size akhona la a little bit small, but kuningi engifundayo ngokwempilo nangokuyiphatha. Ngoba the more ufunda ngama-culture abanye abantu and then you compare yourself to bona and then now ubheke ukuthi uphuma, because mangabe ngiyo-represent i-South Africa ngaphandle kwe-country so enga-represent mina ngingedwa but ngisuke ngi-represent abantu base-South Africa. Niqeda kunqoba lapha ne-US Open wamukelwe njengeqhawe ekhaya eNewcastle. Wawulindele indumezulu engaka yokwamukela ekhaya? Yazi iNyathi Foundation yangishaya nge-surprise enkulu kabi engeke ngize ngiyikhohlwe impilo yami yonke, because ngangalindele lutho. Mina ngangithi nje ngiyabuya ngibuyela ne-bronze ngizoyijabulela, kanti bona bangihlelela indumezulu yomcimbi. Okay. Ngabe unazi izinhlelo onazo ofisa ukuzenza mhlawumbe ukuthuthukise umphakathi ukuthi nabo bagcine siyazi ukuthi dume kakhulu uma isoccer neminye imidlalo, i-tennis ayidumile kakhulu. Ikhona mhlawumbe inhlelo zokuthi introduce le sport emphakathini yangakini? Yebo, akhona ama-program ngizowenza especially ey'koleni zabantwana abancane abasaphila ngokukhubazeka nakwezinye nje iy'kole jikelele South Africa yonke la ngizobe khona introduce khona i-wheelchair tennis. Not only wheelchair tennis but konke ne-tennis, yabo nama-able bodied kids sibafundise nge-tennis, because i-tennis nayo is one of those careers abantu abayibukela ngazathi i-sports abantu abamhlophe kuphela, kanti cha sekuyi-sports sawo wonke umuntu. So ngizoba nawo ama-programs nama-clinics la ngizobe ngibafundisa khona around i-South Africa yonke nge-help of iNyathi Foundation. Ke ngakubuza phambilini ukuthi yini eyenza ukuthi ukhethe i-tennis kuyo yonke imidlalo ekhona? I-tennis ngizothini umdlalo la udlala khona uwedwa noma wenza iphutha uyisola wona uwedwa. So ngavele ngakhetha wona njengomuntu othanda ukuyimela yedwa nje. Uma ulungiselela umqhudelwano omkhulu njenganalo oya kuwona, awusichazele nje usuku lakho liqala kanjani, ufaka amangaki ujima? Ngiqala ekuseni ngiyavuka, ngihambe ngiye-practicing ngo-6 to 8. Ngise-practicing nje no-coach, and then lapho ngiyabuya ngiba ne-break nyana, and then during the day ngiba ne-gym session, and then afternoon maybe 3 to 5 ngiba ne-session again no-coach lapho suke sesenza khona ama-technicals la suke sesihitha and then sifundisana enginikeza ama-points ukuthi how to overcome i-pressure, because you know mangabe udlala with the opponent kuningi okwenzakalayo ngesikhathi esi-1 but then suke senza lokho ku-afternoon nje usuku lami nje luba kanjalo nje. Okay, mangabe kuwukuthi uyakhuthaza omunye umuntu ofisayo ukungena mhlawumbe unenkinga ukuthi nawe usanda kuthola ukuthi ukhubazekile noma nje umuntu obona ngathi uphelelwe ithemba, mawukuthi wena ufuna ukukhuthaza umuntu ngathini? Mina ngingakusho ukuthi sonke sinama-challenges empilweni. Noma ngathi ubani nobani wonke umuntu unama-challenges akhe. So kukuwe ukuvuka uface ama-challenges akho and face your goals and just tell yourself never give up. Yes. Okay. No, sikufisela ukuhle kodwa nje uzohamba nje. So umqhudelwano uqala nini uphela nini? I-first tournament izoqala nge-26 phela nge-29, the second tournament iqala nge-1 phela nge-5, the last tournament iqala nge-6 phela nge-10. So it's going to be 3 weeks khona eTurkey. Yes. Okay, ma uhamba ni ngiyasola ukuthi uhamba niba yithimba eliningi. So kukhona banje ithimbe ohamba nalo? Kulokhu ngizohamba ngedwa kwi-quads division, because kunama division. So kulokhu ngizohamba ngedwa kwi-quad division, and then khona omunye wase-South Africa ngizomthola phambili u-Alwanda Skhosana, yona adlala kuma-men's. So ngizobe ngishare naye, but sidlala kuma-different competitions, different groups, but sobe si ku-different area. So ngizomfica ngaphambili Alwanda.
Okay, uma uhlezi wena usucabanga mozicabanga nje ikusasa lakho ikuphi lokho uthi uma sengi-achieve lokho empilweni ngobe sengiphumelele ngokwanele? Okwamanje ngisafuna ukuthi ranking yami ikhuphuke and then qualify for LA Paralympics azobe LA 2028. And then lapho ke mangawina igold guys sengiyothatha umhlala phansi. Uzothatha umhlala phansi Hayi ngifuna igolide nje. No siyathemba ukuthi ubona uzwakala uzimisele futhi uyazi into oyifunayo. So siyathemba ukuthi kuzophumelela. Hayi kuzophumelela sisi. Okay. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ke lo Lucas Sithole besikhuluma naye ngomqhudelwano ayobamba iqhaza kuwo eTurkey. Sikufisela yonke inhlanhla. Ngiyabonga.